Sibingelele bantu baseNingizimu Afrika, bazalwane bonke, amakholwa nabangakholwa, bonke nje abantu baseNingizimu Afrika siyabingelela. Njenganamhlanje sisendaweni yaseMtuba, njengoba nibona nje nala siseMtuba endaweni ekuthiwa kaMfekayi. SikaMfekayi njengamanje. Into eyenzekile-ke la ufuna nginixoxele nginilandise kusuka phansi kuya phezulu. Into eyenzekile la sifikile-ke la eMtuba, sihamba nathi sibheka ukuthi kwenzakalani, sibheka ukukholwa nokuthandaza nakho konke obekwenziwa nokwelashwa obekwenziwa phakathi kwendawo yaseMfekayi. Umuzi lo eniwubonayo umuzi kaBaba uKhumalo, okhonzayo aphansi kwesithelo sikaJehova, aphansi kwaDokotela uBaba uKhehlelezi. Ziningi izinto ezenzekile, kuba nenkonzo ebusuku, ubusuku bonke bayizolo, ebekuyinkonzo ebekumiswe kuthiwa inkonzo kaJulayi. Siyazi ukuthi inkonzo kaJulayi kuya kube inkonzo
ekuthiwa isondlo sabhishopi. Zonke-ke izinhlaka zabazalwane noma zamakholo ziyayenza inkonzo kaJulayi. Namhlanje-ke sila indaba enkulu la kwaKhumalo eMfekayi. La ngikhona njengamanje eMfekayi kukhona okwenzekile. Umsebenzi uhambe kahle kakhulu, kodwa kukhona okwenzekile. Kuthe nje mase kwenziwa zonke izinto zenziwa zaphelela, kodwa mase kugcina emva kokuthi sekukhulunywe ngezwi lenkosi kwase kuyakhulekwa. Uma kukhulekwa la ikhona into engifuna siyibheke eyenzekile la eMfekayi kwababa uKhumalo. Bakhulekile kabazalwane, indlela abakhuleke ngayo umoya ukhulume kakhulu. Uma ukhuluma umoya kakhulu kwaba nezinto ezibaholelayo abathandazi zawayisa ngaphandle egcekeni la kwaKhumalo. Zikhona-ke izinto eziphumile-ke egcekeni la kwaKhumalo. Ngithanda ukuthi-ke sihambe nani ke siye la kade kumbiwe khona kwaKhumalo. Ake nginithathe nginise lapho kade kwenzeka khona zonke izinto kwaKhumalo. Njengoba singene-ke ngaphakathi kulo muzi kwaKhumalo, njengamanje singena phakathi emzini kwaKhumalo. Ngifuna ukunithatha ngenise la ngizonixoxela indaba eyenzekile kulo muzi kwaKhumalo. Bekusebusuku njengoba manje sekusile. Abazalwane bahambile-ke baze bafika kule ndawo igceke leli la kwaKhumalo. Uyabona ukuthi la kuseverandi, iverandi yomuzi wakaKhumalo. Bathe abazalwane uma befika kule ndawo le bafike bathi ukuthintathinta kule ndawo, bathi ukuthintathinta bagcina sebembile. Uma bemba lana ikhona into ethe yavela la. Umhlola-ke lona esingawazi nathi ukuthi singawubiza siwuthini. Into evelile lana ngizonikhombisa nalento evelile la. Ikhona lento evelile la kule mgodi lo. Njengoba nibona nje umgodi kumbiwe la. Ikhona kodwa into evelile kulo mgodi lo obombiwe. Kukhona into evelile kulo mgodi. Nginganitshela nje ukuthi okuvelile la kulo mgodi kuvele bathi ngesilungu i-underwear, ingubo yangaphansi yamama nengubo yangaphansi kababa. Bese kuba umuthi osongiwe, bese kuba izingidi ezimbili ezihambelwa la kule ndawo zafakwa la ekuyizona ezikhubaza umuzi wala kaKhumalo esingazi ukuthi zifakwa ubani. Kodwa-ke nazi lezi zinto ezifakwe la kaKhumalo.
Mam kumalo boya. Nami loke mncente wona. Bamncane. Ngabale kumama. Ulimele. Hayi siyaxolisa. Hawu. Ngimbiza ngikhulume bese hamba ulimela akakwazi ukuhamba. Sondela mamkumalo. Ngeke ngasho ngathi mina la siyophuma sesixoxo. La ngelixoxo manje. Ya. Siyophuma sesixoxo. Nade mphise. Mama umoya mfuna la. Ngeke ngasho ngathi siyophuma sesixoxo. Sondela mama sizakuprofita kuleka hoza la. Ngeke ngasho ngathi la siyophuma sesixoxo la. Sala la bazokusiza usilo. Uyayibona izinto zakwakho? Asifuna ukuthi usale usuyibuza uthi kanjani.
Lokhu sikuthathe odropini yakho. Lokho angithi. Okaba lo. Okakhumalo. Khumalo. Wakuthenga kukusha lokhu noma wakuthatha? Wakuthenga kukusha. Umoya uyaphika kimi. Umoya uthaka kuthengwa ngalento le. Oqala game number 1. Sibuye la. Mama. Leza sithatha ngeodropini lezi. Simbe kuphi? Phansi. Emnyango. La ngena khona samba yonke lento. Everanda sayithola phansi. Yezwa lento. Yini? I-under le. Ipendi lapho le. Nkosana hawu. Under. Uyayibona. Ingedi le. Mi. Nansi enye ingedi. La umoya ingcwele mama uthi kimi. Kunempi ozoqale uyibambe nomkhwenyana wakho. Kube sengathi wena nomkhwenyana wakho anisahlangana ekamereni. Awutsho njalo umoya. Hey. Umoya ingcwele uthi njengamanje wena nomkhwenyana wakho ekamereni cha senigcina ngokubuka iTV. Uyangizwa ngithini? Wathi uJehova okoqala lokho. Azaxoshwa. Okwesibili uthi umoya ingcwele kunenkulumo emile ehlalele phansi kodwa ayikaqedwe esontweni ethinta ngisho igama lakho. Wathi umoya ingcwele kunegama ongahamba ulikhiphe wena. Uthi okunganani ngcono ukuthatha umfazi wasesontweni ngoba mina sengicela ukupaka ngingabi uyena wasesontweni. Uyangizwa ngithini? Ngithe mina nizangiqosha la. Uthi uJehova kimla angikhuleke ngoba masilandela la kukhona impi ebambana nawe iphindi ibambane nalo baba iphindi ithinta ibandla iphindi ithinte lo mzi njengathi lo mzi ungachitheka. Uthi uJehova ikhona isikhathi la ozohamba kube sengathi ungathi baba ngicela ungithathe ungibuyisele ekhaya. Uyintandani bapha abantu abazali bakho sebashona. Ngicela ungithathe ngiyintandani ungibuyisele ekhaya ngoba ngiyabona kulomzamo amukelekile. Ukhona umuntu ongamgagula ngegama uphume naye ebandleni uthi vele ngiyazi ukuthi wena uthanda uzibane esontweni. Mina ungifuni. Ngoba uyamvikela kakhulu njalo mangikureportela ngaye awufuni. Wathi umoya kunesandla sesithathu esihamba kube sengathi kunolwazi olukhona ngalezi zinto masithola ngaphansi kwezitini ngaphansi ukuthi dlangena kanjani. Wathi umoya ngcele mosi nomsebenzi uvalekile ubukhumalo. Nomsebenzi uvalekile Khumalo la abantu abangeni ngiyangizwa ukuthi ngithini bangafika bathi kuyahlolwa endla ekhaya ngiyabuya ahamba unomphela umuntu ngabuza ngathi moyo ingcwele yindaba abantu bebuya kodwa bajike gate. Wathi umoya ingcwele usile manje la bene siphume siyonokhela abanye abantu ngithi kuyani la kunodaba esifuna silungise silihlalele phansi ngoba kunomunye umuntu kodwa waphuma kwangathi nayo hlala phansi mabephuma abazalwane bangaphuma ngegama lakho. Athi omunye vele wangibuka kabi omunye athi wena wamkhuluma kabi. Wathi umoya ingcwele ikhona into njengomuntu angathi wena ungathuka kuthukwe kuthiwa akazali vele ungumuntu ongazali udla imali yakho Khumalo wena wamdlisa uKhumalo angazi noma wamdlisa yini ngoba ngabe sengubambile ifo wamdlisile. Wathi umoya ingcwele ikhona into enjalo wena mama kukhona into okwaniyenze noKhumalo nihambe noba u2 engekho omunye umuntu njengomuntu angathi nifike empophomeni uKhumalo aqala afake wena empophomeni akukhulekele kakhulu uthi usuka lapho wena ufake yena futhi ngoba angazi ukuthi ekhaya kini ubani wayenebandla noma kwakushaya isigubhu yini angazi noma isigubhu esikhalayo sezangoma noma isigubhu zaseziyoni uziyoni 1 yazi ngibona nawe ushaya isibakabaka njengomuntu angathi ungashaya isibakabaka ngithi mina ubani wayeshaya isibakabaka ekhaya kini wathi umonco kunebhishophu elivukayo elingasekho emhlabeni wathi uJehova ikhona lento engamandla evuka kuwe straight eyibubandla leli bandla nangomani limile phela uKhumalo ngayishaya isibubethi lime ngami. Wathi umonco likhona ingilozi yakini emile ephethe leli bandla njengomuntu angathi imile gqinqi angazi noma uyangizwa yini. Kunjalo ubaba wayefounder lebandla ukuthi ke ngibona kolo yabo ayengeka amabishop kodwa ngingasho ukuthi wayebishop washona ngokushawa isidumbu. Hayi kodwa inkulumo la ibandla izikhona ngeke ngakusho lokho njengoba usho nje mkhulu ngishilo ngathi ayi ngcono ufuna wathi uJehova masilandela la uthi umoya ingcwele kunenkulumo eyafanele ibuye njengomuntu angathi yazi lo muntu kwafanele akuchithele umuzi athi nami vele uyangishela uzibani nami vele
wangenza ukuthi wathi uMongcele ufuna ukuthi udube wena ushiye lo muzi wakho wathi uMongcele yazi wena mawungaqinanga lo muzi ngawakho wakhe uthi sekuthengwe enye imoto ikhona enye imoto ezawuthengwa la enhle kakhulu uthi seyithengwe le moto naleli garage seliyi aluminum glass bese uyashiya uthi ayise ngiyahamba bese kujabula abanye abantu bethi hawo ususiqedelile umuzi usakhelile hamba ngoba kunabantu alobe bejayiva ngaphandle bethi kanti uhamba nini wathi uMongcele kungajayiva ngisho abakini imbamba straight bazame ngayo yonke indlela ukuthi bakukhiphe kulomuzi angazi noma uyangizwa yini Khona ukhulumeke kanjalo. Kodwa ke ayinyathela nje ngeenyawo. Thank you. Kodwa inhliziyo yenyama ngifuna ukuqamba amanga idlulile ngisanembuzo engiyibuzayo. Ngisho kanjalo bengeke ngayithinti mama ibetha yadlula. Kunento eyihaki. Uyangizwa ukuthi ngithini? Uthi uMongcele lo muntu kwakufanele kube sengathi namanje ubanjwa neAvanza ikhona into emthintayo ithinta iAvanza ithinta yena. Angazi noma uyashayela yini noma mayisedakiwe uzama ukuzenza uChuck Norris ashayele yini ukukhumala. Wa intshontsho singeke. Ayi hey yazi uMongcele uyangithinta la. Ungithinta mani ithanikho ngithi mina kanti mani ngekho khiyeni bafihla phi khumala. Ngoba uthi uMongcele kukhona into la okwakufanele bese ngathi kunomuntu ofaka isandla kwenye indawo antshontshe le moto athi driver umuntu wami yazi bese ngathi nabahamba beshaya iradio kudlu kube sengathi ngiyafonela kuthi hayibo Uzwabona. imoto yenu siyayibona la niyahamba Uswenda.